manje leli iphunga leli ungasithi libangwa yini but ke silifikela kanjani ukuthi singabi nephunga lomlomo? Angiqale ngokuthi yini elibangayo ngoba ukulitreat-a dependa ekutheni kubanjwe yini ukunuka komlomo. Absolutely. So okokuqala nje ungawunakekeli umlomo wakho ngendlela. Uma ungazenzi lezi zinto engiyibalile zokunakekela umlomo wakho uzonuka. So back to ukuthi i-oral health education iyona ebaluleke kakhulu. Absolutely. And then if kuwukuthi umlomo wakho awunakekeli ngale ndlela ebengichaze ngayo, it causes izinto like i-gum disease, izifo zeinsini. So insini emeyivuvukala zopha lokho kuyakhoza ukuthi umlomo unuke, phecelezi gingivitis. And i-gingivitis masusuyiyeke isikhathi sasingayithola thina babethi ngqongqoshe ihlihlifitis. Futhi kwakuzwakala somewhere nje. Ihlihlifitis unuka nomlomo. I-gingivitis ke yona mase sihlala isikhathi eside ingatreatiwe iyaprogressa ibe into ekuthiwa i-periodontitis. La uthola khona ke abantu umuntu esexegelwa namazinga agcine sewaluzile. So and then ke mase kuba nokunye ke like i-xerostomia. I-xerostomia isifo la umuntu anganawo amathe a-enough emlomeni. Monganawo amathe a-enough emlomeni, umsebenzi wamathe emlomeni uflash. So amathe ayaflasha, ilokhuza amagciwane ayaflasha ukudla, basically maintaining ukuthi umlomo wakho ube clean. So monganawo amathe a-enough emlomeni uzoba nomlomo onukayo. Vele ukuflasha ukuthi mina ngivele ngithathe laba bambekuyifake bemosa amathe futhi bakhuze emsana ukumosa but le iyaflasha lapha ngaphakathi. Nanokuthi nje njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi oral health is health, kunezinye izifo emzimbeni womuntu ezimanifesta emlomeni. Umuntu onesifo sashukela kuyabonakala emlomeni wakhe. Umuntu one-sinusitis ohlezi ecinene kuyabonakala emlomeni wakhe. Umuntu onezifo esiswini kuyabonakala emlomeni, kuyazwakala. Umlomo uyanuka mona lezo zifo. Absolutely. Yes, so treat-a ukunuka komlomo kudependa ekutheni kuvelaphi. Okay. So mangabe kuwukuthi unesifo sashukela i-diabetes uncontrolled, the first point would be ukuthi u-treat i-diabetes yakho. Okay. Yabo. Mangabe kuwukuthi it comes from ukuthi onayo i-knowledge yokuthi umlomo wakho ufanele unakelekela kanjani, ila kungena khona oral health education la sikuthatha step by step sikutshela ukuthi yini ofanele uyenze to improve lokho.